isonto ngina. Hey. Ngokukhololo nephulaphula. Simakade. Kodwa amandla evangeli ngingawazi. Jesu. Uzekufika la khona ngiboshwa khona ngaba isiboshwa. Andinakhona ngibuleke. Nkosi yami. Umsamo wakithi usungasekho. Ake ngixoxele mina. Andikholwa ngangihlala nesilwane ekhaya. Unomndindi. Oh my God. Unomndindi uxoxa ngebasixoxa ngapha isonto liyasha. Sihambe siyohanisha abafana abancane. Babuye ngizohlala nabo basebenzisa ngoba ngeke phela ukushaya umuntu noma kanjani. Khona umuntu othola ukuthi nawe unento zakhe ayisebenzisayo enama bodyguard. Kumele ukuthi ngiqale ngimsekhuleke iqala kusho zona izilwane zami ukuthi sengihamba nginomuntu kulo. Futhi manje ufika kushayela lapha azokutshela ukuthi ungayi ngoba uzoshayeka. Ubani nobani abubona bazokushaya. Until uze kube right tshela ukuthi seku-right ukuthi ungaya kuyeke. Oh my. Ngoba ngabe kuthiwa unama bodyguard engamasonto. Bakwazi ukuthi kube lula ukuthi bamfika phela ndoda mfenqamalaze phekwayo. Hambe ngapha ngesonto. Jesus. Help us, Lord. Oh, help us, Lord. Ngifika la ivangeli ngiyaphupha iminyaka ejele. Engiyanikizela nethuba lokuyekhaya angiliboni. Ithembe nangina lokwangelokufa. Ngifisa ukuthi mangathiwa ngiyafika ngcono ngivele ngife ngoba Oh my God, my God. My God. Ngifika ivangeli bazalwane nemithi yami nabafana bami abancane abasezi lapha. Jesu. Ayikho futhi into engayenza eyayingumsamo wangakwanithi. Ngoba umsamo ejele usebenzi. Kwakungiphoqa ukuthi ngishintshe indlela ebengikade ngiphila ngayo ngaphandle. Bese ngifika ejele ngizophila indlela yakho. Ngaqala ke ngangena embolweni. Oh my God. Ngashaya inombolo. Ngafunda ukuthi umuntu engena Jesu ngisho ngaboshwa uyabulala. Ngabulala phakathi ejele. Nkosi yami. Lifika le ivangeli ngaleso sikhathi ijele lonke ligazi. Ufiwe. Jesus. Elivithela lifikile lafika for a special purpose. My God. Ngoba wafika umuntu engangingamazi. God. Ngesikhathi la ungangenwa khona. Ngoba kuthiwa ejele kuphakenywe. Kukade bangadoda ngendlela ngolumo olululo olujwayelekile uma kuthiwa ejele kade kwazwane. Akekho umuntu wangaphandle ovumelekile ukuthi azongena phakathi. Bonke abantu bayajikiswa ngisho kuthiwa kade kuyisuku levisita. Bonke bayajikiswa ngoba bazobona isabotage yasejele. Uma bekufika ivangeli limfikela kuleso simo bazalwane embhekene naso ukuthi hayi bazalwane noma ngingafa noma kungenzakalani 82 abekho abantu bakithi abakwazi ukufika bezombona. Nami ngingavisitor. Ngoba ivisitor manje afika lazothola ngibulele umuntu uthola ukuthi ngaleso sikhathi sengibanekisiwe. Sengikwelinye ijele ngoba mawubulala umuntu ejele yashintsha ushonso lokuthi. Awucela ngisho excuse. Hlaba ngedraft. Mafika lamandla evangeli angifika ngileso simo. Hallelujah. Embhekene naso. Ngizothola ukhona umama obizayo. Mangithola umama ongibizayo. Bathi asazi noma uyamazi. Uza nje umuntu baba. Walayita naso. Uthanazi noma uyamazi nithi ayi. Uyangitshela ngithi ayamazi umuntu. Angazi ukuthi isibindi wayisithathapi ngoba ngiyiphayisa ngifike ngibulale nje. Ngishiye sifike. My God. Thathwe lapho sengiyosiwa e-isolation. Shawule njalo. Shawule kokstadi noma ngishonse kwabanye manje. La ngibe wakho. Uma ngiye wangixoxela indaba enamandla wafika wangitshela ngoJesu. Bangena wangixoxela ngoJesu wathi khona uJesu
lengiyaziyo ngisuka kuyo. Hey, my God. Kodwa namhlanje kufike namandla. Hey, Jesus. Ngathatha ithikithi lami ngomkhombisa lona ngathi yabo. Uzodlala nami. Manje uzodlala nami. Uphi noJesu? Wayekuphi ufika isikhathi esinyaka lesi yize ngizongena la wayihleniphi yena? My God. Wathi ngizokutshela ukuthi uJesu uyakuthanda. Oh, God. Athi ukuba wayengithanda ungabe kamdlulanga konke lapha. Oh, Jesus. Wayesethi mntanami kukuwe ukuthi wenza njani. Yeah. Mina sengiqedile uJesu ngithanda lokho. Yeah. Lapha uphindele kuveselini mangifike eselini kwasho ukuthi ngiyajina. Hey. My God. Nabathanya hlala ngezitha hlaleke. Jesus. Uma kuseni televulwa ngagijimela emnyango ngaphuthuma emnyango mangifika emnyango ngathi ngicela ukubona umphathi bathi yini kwenze njani ngathi ngicela ukubona umphathi indaba yami nomphathi wejele. Hey. Bathi kulungile mase siqeda ukubala sizobe sesithatha siyosa kumphathi. Ngahamba ke bangithatha sahamba sakumphathi. Ngafike ngamtshela umphathi ngathi ngisacela ukushumayela. Ngicela lo mama kade kaphizwa. Wathi ngowaphi lo mama ngathi angazi. Ngicela ukushumayela ngicela ungilandele lo mama kade kaphizwa. Ngizomtshela ukuthi uJesu wakhe ngiyamthanda. My God, my God, my God. Magijima njengohlala ejele. Ngimenzela njani moshwa. Ukuthi ukhona uJesu namandla. Hallelujah. uJesu waqinisayo. Hallelujah. Hallelujah. Awenzi impuphu ezibona. Oh, my God. My God. Washuta amandla afiki. Washuta amandla ehlile. Azosebenza uphila kwami. Elelele bobo koshaya. Ngadlula ejele enamiyulo. Awungadluleki ngoba ngiphakathi ejeleni ngakwazi ukubona ngaphandle. Halala boko. Kodwa mawufika amandla angenza ngaphila ngikwazi ukwedlula ejele. Oh, Jesus. Ngenza ukukhululeka iminyaka ivaliwe. Hallelujah. Hallelujah. Ukudla enguthandayo. Ngingakwazi ukulala enguba ngithandayo. Ngingakwazi ukuphila impilo engithandayo. Kodwa manje evangeli angenza ngahlalisana kahle ngejele. Ijele ngalizwa kuyindawo emnandi. Ngoba ngezwa kukhona ukuphumula noma iminyango yayivaliwe yasejele. Oh God. Kakuza ukuthula. Oh God. Oh God. UNkulunkulu isebenze impilo yakho. Yes, Lord. Sasikhahlelwa njengezingane bazalwane ejele. Oh Nkosi. Kodwa ngihlangene noJesu ngaze ngikhahlele ngejele. Indlela yenza uJesu makukhahlelwa inkosi ejele. Awunyaka endlini ungavulwa. Ngoba ngithandaza njalo ngo6 ngithandaza ngo5 ekseni. Njalo ngo6 ngiyathandaza. Ngo9 ngiyathandaza. Ngo12 ngiyathandaza. Ngo5 ekseni ngiyathandaza. Ukuthi ma ufika noma ulethe unational ezovula ijele athola ijele khiwe. Ikhiye zasejele isu6. Zayivele ingasebenzi zonke. Oh God. UNkulunkulu ehleli nami. Oh my God.
into engayenza uNkulunkulu sethembane kakhulu naye. Asusa odrama queen odongeni. Jesu. Jesu. Phela bathi amakhosikazi ejele kodwa amadoda namakhosikazi la alapha amajethi ovele agqokiswe ingubo lezi zangaphansi ukuze geyiswe kahle amapintikoti omama nazo zonke izinto lezi zangaphansi. Bese amadoda-ke asizakale lapho-ke abuke laphaya bese indoda-ke nje iba right thothi sinonkosikazi phakathi ejele. Kwadinga ukuthi ngisuse imdiyadiye endlini yami. Amadoda wona odwa awuthola ukuthi ngamadoda omabili kodwa sekuphendukela indoda yabo umuntu wesifazane ikhona. Angeke ngikwazi ukuthandaza kunamadoda alele ndawonye laphaya. Kwakungenza ukuthi mangihamba ejele ngihambe kahle ejele ngize ngikwazi ukufika nalapho kufaka khona uNkulunkulu engithwele uJesu engithwele. Ngingasakhulumi le ndaba endala engangiyikhuluma esontweni kodwa ulimi lwami selikhuluma kusha ukuthi Jesu mayifika wenza umuntu abesidalisi. Oh my God. uJesu wathembeka nabazalwane noma sekuthiwa aphume nombolweni. Alikho isango lophuma maphume nombolweni banthufe. Oh God. I do remember uJesu ehambele for the special purpose. Uma ekuseni ngizoshumayela ngoba sekuyifile. Ushumayela kwibhedlas yasejele. Nezommenyezo kuthiwa wemfundisi Hadebe baleka. Kwasho ukuthi akwazi ukubaleka ngoba amandla angibabile. Wakishima umphathi wejele kanye namawandakhe bememeza bathi baleka nazizinja baleka nazizinja baleka. Kwasho ukuthi amandla nephethe akantote baseGalatiya bayebhala umpostoli Pauli athi mangabe lapha kodwa Kristu athi nina nephathayena. Kwasho ukuthi uKristu nephethe. Angikwazi ukusuka amandla ngibambile ngathi Nkosi makufathi ngife la sekuyomile kodwa ngiyazi ukuthi uyanezela ingilosi zakho ukuthi ziyongithwala. Angiyolonga ngeke usobe laze baphuzuka ngoba wena ngaqhubeka. For the special purpose. I love Jesus. That's why I love him. I love him. I love him. Oh, I love you. Oh, Jesus. Oh, I love you.
ephakathi namakhaya ephakathi nomlomo. Uma ngigijima ngizobeka izandla wathi mfundisa namesi izwi lingaphumi kahle kabuhlungu ephuma ngomlomo ephuma namakhaya. Wathi bethiwe angijuthe iboshwa zikwazi zikulayo endwasho ngezinhliziyo yami dabuka phakathi ngathi Nkosi uyenzelani nje ngoba bekumele aphenduke athwale ufakazi ahamba yofakazi ukuthi kungakanani Nkosi enzele khona. Yathanda ma uJesu afika efithizi ngolama lithi phambelami kwangumhlonishwa womzwakhe. Mayedlula uJesu bayahlangana nalensizwa kuthiwa endleleni la yayihlala khona ngasemathuneni kwakungadluli muntu ingabazi umnandi bamohlala ekhaya emzini wakhe seyishuka sazwayo ney'ngane ma ungelihlobo eyisizakala ey'ntabeni yohlala khona izwakala ubusuku lemini memezi khaya kodwa kwasho ukuthi namhlanje ngelanga ngoba makufika uJesu kusuke kufika ilanga phezu komuntu. Hallelujah. Kumemeza umoya kuyo uthi nakusebenza imuni kaJesu waseNazaretha uzenene ubuhluphe lawo ngalabisona isikhathi kwasho ukuthi uJesu Yeah. mayifika uJesu uthi ubani sekhohliwe negama lakhe uthi ngiyolegiona ngoba amadimoni amaningi phezu kwakhe. Kodwa uJesu into ayenzayo ufika ukhipha amadimoni uyasala lo muntu uyaphila. Ngibonga uJesu wayisibekele kakhulu impilo yakhe. Angikhali mina bazalwane, angikhali mina bazalwane. Ngilahlekelwa ngosikazi wami, ngalahlekelwa zingane zami, ngazolahlekelwa amatekisi nasala namatekisi. Abantu banembuzo bethi uphila kanjani? Ngalahlekelwa zimali ngiyakwazi ukuhlala nemiliyoni yakhe waphela ngambembe nenkosi phesha nje ukuthi ukukhuthaza 5 minutes ukona sosuka misini sibambe imoto zemali. Ngiyakwazi ukwenza konke lokho uJesu akafiki. Mamembuza abantu bethi uphila kanjani? Ngithi uyazi ngizothula ngesikhathi ngingasena moto ngingasena mali nangakwazi ukulala uze kusekuseni kwakumele ukuthi ngiyinuka ngoba kunabantu abazofika bezodinga. Ngiyakwazi ukujula uNkulunkulu incezisa efika ngizofakaza. Hallelujah.